Together, growing in faith, changing communities. Igama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Thandwa zami namhlanje ngiyafisa sibuke ivangeli lika Luke chapter 14 verses 15 to 24. Luke chapter 14 verses 15 to 24. May the Lord carry you. May the Lord pray for you more than you've ever prayed for yourself. And may the Lord shower you with His mercy, with His blessing, with His healing. May He give you the assurance that you are never alone. May He give you the assurance that all is well. Luke chapter 14 from verse 15 to 24. When one of the people sitting at the table heard this, he said to Jesus, "How happy are those who will sit down at the feast in the kingdom of God." Jesus said to him, "There was once a man who was giving a great feast to which he invited many people. When it was time for the feast, he sent his servants to tell his guest, 'Come, everything is ready.' But they all began one after another to make excuses. The first one told the servant, 'I have bought a piece of land and I must go and look at it. Please accept my apologies.' Another one said, 'I have bought 5 pairs of oxen. I'm on my way to try them out. Please accept my apologies.' Another one said, 'I have just got married, and for that reason, I cannot come.'" I just want to stop there between 15 and 20. And maybe the opening line for me, there was once a man who was giving a great feast to which he invited many people. Thandwa zami, the mere fact that you and I woke up this morning, it is an invitation from God. The mere fact that you and I woke up this morning, inkonzo yokuvuswa kwethu ijulile. Khona ezinye izinto empilweni that we take for granted. Thandwa zami, lento enhlizweni yami ithi, and I've said this many times before, going to bed and falling asleep is within our choice. We choose ukuthi sengikhathele ngisayolala. And please God, usinikeze umusa ukuthi sizele sikwazi ukulala. Kodwa ubuthongo buyinto ehlukile. Ubuthongo buyisipho, kodwa ubuthongo buyimfihlakalo yokufa. Asivuki ngoba nakho sikwazi ukuyivukela. Asivuki ngoba nakho kusemandleni ethu ukuvuka. Kodwa ukuvuka kumusa kaNkulunkulu. And sometimes we take that for granted. Thandwa zami, kunabantu abalalile izolo, kodwa phakathi kobusuku bacomplicateile basishiya. Kunabantu abavukile namhlanje bacima ialarm, bavusa ingane, bathi besa prepare bashayeka phansi bashona. Kunabantu abavukile baswitcha on igiza
bathi basayothatha isihlwathi bazobuye bavuke basethi alarm kodwa bavukanga. Ngifuna ukuthatha something so simple and yet so profound, inkonzo yokuthi uyaphila. Kuzo zonke inkinga obhekene nazo, ngifuna ukuthi kuwena asimbonge uNkulunkulu ukuthi sisaphila. Uthe umkhuleko wami namhlanje ekseni, Nkosi usuzivusile, ngiyacela siphe into esophila ngayo. I wish you could write that down for me. Nkosi usungivusile, ngiyacela ngiphe into ezongiphilisa. Nkosi usungivusile, ngiyacela ngiphe into ezongiphilisa. Because the mere fact ukuthi sengivukile is a gift. Kodwa ke manje akuve kulula ukuthi lesipho esenginikwe sona ngingabi nawo amathuluzi, ama-instruments, ama-insights to live it to the full. A typical example, khona omunye umuntu ethi ayeyey kwakona ukuphila mina ngisakufuni. Ayilezi inkinga ezingihaqile angisafuni. Ayinkosi noma ungasala usungithatha angisafuni. Ayinkosi lobu buhlungu engibuzwayo angisafuni. Bengithi mina sewuze wavuka. Don't let this day go to waste. Sewuze waphaphama. Don't let this day go to waste. Thandwa zami, another gift engicela uNkulunkulu asiphe yona, especially every day uma sivuka. Yabona mina lento ifana nomuntu ovuka endlini ayemotweni, I realize ukuthi every day fanele ngifake upetrol engizohamba ngawo. Ekseni uyavuka uyofaka upetrol, and nanku upetrol engicela ufake. Positive self talk. Thandwa zami, akekho umuntu ospenda isikhathi esiningi naye than ingqondo yakho. Write this down for me, please. Akekho umuntu engichitha isikhathi esiningi naye ukudlula ingqondo yami. Your private thoughts, they keep you company more than anyone else. You spend most of your time in your thoughts than you do with anyone else. Thandwa zami, ngingahlala phakathi kwabantu, ngingahlala nabantu, kodwa ingqondo yami ihlezi isebenza, ihlezi icabanga, ihlezi ithatha ibeka, ihlezi iapprove and disapprove. Ngiyamcela uNkulunkulu, ngiyamnxusa omdala wensuku. Positive self-talk is crucial. It's non-negotiable. Positive self-talk. Yabona thandwa zami, kunabantu empilweni who are overly critical of themselves.
Kunabantu empilweni abaze bathi, I have high standards for myself. And it's all good and well. Please, ngilalele kahle sithandwa sami. Having high standards for yourself, it's all good and well. And being critical of yourself is all good and well. But it can also be a disease. It can also work against you. Yabona uma usuzibona umubi ngaleyo ndlela, usuzibona usuyisehluleki ngaleyo ndlela, usuzibona usu-exerta so much pressure empilweni yakho ngaleyo ndlela. Thandwa zami, ngicela ukukukhumbuza, there are way too many critics out there. There are people who criticize you out there. You don't need to join them. Baningi abantu, mhlawumbe babaningi, kunabantu abangakufuni. Kunabantu abangakholelwa kuwena. Kunabantu abayitshela ukuthi uzohluleka. Kunabantu abayitshela ukuthi wena ucabanga ukuthi ungcono. Ngiyacela, don't join them. Ungahambi uyoba ingxenye yabantu abalimaza uqobo lwakho. Yabona kwesinye isikhathi kunezinto thina esiyitshela ukuthi in themselves they are good. And we think, I have high standards for myself. I have high regard for myself. I have high expectation for myself. But okunye kwabo, not all the time, but okunye kwabo stems from the concept ethi I fail to love myself. I say it in words, ave ngiyithanda, kodwa in actions I don't. In words I can convince people mina ngiyayithanda. I can convince people mina ngiyayinakekela. I can convince people mina ngihlezi number 1 empilweni yami in words, but in action, thandwa zami, making a mistake, it's part of growing up. Failing, it's part of growing up. Not getting it is part of life. Don't be overly critical of yourself. Angisho ukuthi ziphilise kwi-cushion. Angisho ukuthi ziphathe ngovolo. Kodwa ngifuna ukuthi celebrate your small wins. Ngifuna ukuthi bheka ukuzama kwakho. Ngifuna ukuthi na uyazama njengabanye abantu. Musa ke usuzibona umubi ngaleyo ndlela. Musa ukuyibona usuxake ngaleyo ndlela. Musa ukuzibona usuyisehluleki. Thandwa zami, angeke ngazi yonke into. Angeke wazi yonke into. Angeke uqonde yonke into. Ingakho kunabantu abazosifundisa. Write this down for me. Celebrate your small wins. No matter how small they are. No matter how small they are your wins. Kuwena abalulekile. Yabona, the mere fact ukuthi ukwazi uqeda iglass yamanzi,
That must be celebrated. Khona omunye umuntu ophuza amanzi ngedrip njoba namhlanje sikhuleke ekseni. Udinga idrip akasakwazi ukuzidlela. The mere fact ukuthi mina nawe siyakwazi ukuhlala phansi, mina nawe siyakwazi ukusukuma siyozenzela noma yini, khona omunye umuntu who's bedridden akakwazi ukuzenzela lutho. Yazi, we take it for granted ukuthi usibanibani ubedla waqeda, omunye umuntu uyafunzwa because useyagula, because uphelelwa amandla, because ube kwi-accident. Celebrate your small wins. Yabona lento ifana nokushonelwa, whether umzali noma umuntu omthandayo. Khona abanye abantu ubona ukubaluleka kwabo mase bengasekho. Khona abanye abantu you realize ukuthi we took them for granted because we've always thought they are there. Ingakho kumina ngithi mina ngicele uNkulunkulu akunikeze inhliziyo yokubonga. Even the smallest win, make it a celebration. Then move on. Elinye igama engicela ulibhale phansi, angeke ngazi yonke into. Angeke ngazi yonke into. Sando sami, ngiyacela, do not be hard on yourself. You cannot be a superman. You cannot be a superwoman. Even when everyone around you expects that of you. Angeke ngazi yonke into. Engikwaziyo ngizokwenza. Engakwazi ngizokufunda. Uma ngenzeki, it's okay. Uma ungenzeki, it's okay. Kodwa angeke ngazi yonke into. Thandwa zami, you and I are on a journey of discovery. I am on a journey of discovery. Either self-discovery and discovering things about life. And it is okay. It is okay. Yabona khona into esishayayo njengabantu. Le need yokuba in control. Angikwazi nje ukuhluleka. Everyone is watching me. We often say that. Angikwazi ukuhluleka nje bafethu. Everyone is banking on me. Angikwazi ukuhluleka. Everyone is watching me. Angikwazi ukuhluleka. Everyone is expecting me to win. Angikwazi ukuhluleka. uJesu wawa kathathu endleleni yonqamlezo. At least we know wawa. Be human. Mina nawe, we are human. We will fail. We will fall. Can I say something? Do not be in love with me if you cannot stand disappointment from me. You can never love someone and say,
I hope you never disappoint me one day. Khona abanye abantu who are so scared of disappointing other people. If you say I will never disappoint you, it means you will never really try to do anything. Because in trying to do something, you will fail and possibly you will disappoint yourself and someone else. But you must learn from those disappointments. Sometimes ngizocela ingane yami ingenzele something. Ngizocela umyeni wami, unkosikazi wami angenzele something. And maybe ingabi njengoba ngifuna. And now sekufanele ngibe disappointed. Nami ngizozama ukwenza something ingabi exactly as I wanted. I mean, how many times have you failed? I have failed many times. And I fail many times. If I need to do something, I try it and I fail and I can't do this. And I go to Google, I go to TikTok, I go to YouTube, I go to DIY. How do you do this? How can I do this? Why? Because I've tried and I've failed. You must never fear disappointments. Namhlanje in Luke chapter 14, just from verse 15 to 20, there is an invitation. And I'm inviting us. I'm inviting myself. I'm inviting you into this greatest gift uNkulunkulu akunikeze yona. Khona iaspect ebalulekile engifisa ukisho. Hlobo luni lwabantu obamema empilweni yakho? Hlobo luni lwabantu abayingxenye yokuphila kwakho? Thandwa zami, write this down for me. Energy does not lie. Energy doesn't lie. Energy does not lie. Doesn't lie. Hlobo luni labantu engibamema empilweni yami? Kunabantu empilweni you only need to sit with them and you are complete. You are healed. You are loved. You are nourished. You are taken care of. Just by being in their presence. Angahlala la, uhlale la, enza umsebenzi wakhe, wenza umsebenzi wakho. Angahlala la, uhlale la, ningakhulumi ngalutho, by being in the same space. You are healed. Energy doesn't lie. Hlobo luni lwabantu? What kind of people do you bring to your space? The first one I said, what kind of people do you bring to your life? The kind of people you hang out with. The second one is different. What kind of people do you bring to your space? Wait, thandwa zami, khona into engifisa ukuyishare nani.
It sounds crazy and stupid, but I believe it. I once did a video talking about blessing of homes and neindawo esihlala kuzona nesilala kuzona. There's a video on TikTok. You'll find that on TikTok. It's pinned on my TikTok account. But there's also something else I want to talk about. And it comes from the moment, the statement, Eti, what kind of people do you bring to your space? But maybe I want to say, what kind of energy? What kind of people, but what kind of energy do I bring to my space? The shoes we wear. Uyabona ubobona abantu who are into agriculture. Uma bezongena kwi-chicken coop la ekuhlala khona inkukhu. Mabephuma ngaphandle la ngaphandle, there is something abayibekayo ebasiza to sanitize icathulo abangena ngazo. Mabezongena fane baqale amabegqoka ama-boots baqale bacwilise inyawo zabo lecathulo zabo kulama boots to kill whatever foreign thing or foreign energy or foreign objects or whatever that they carry with their boots, so that masebengena abangeni nento ezolimaza izinkukhu, because bangangena nento foreign engenzeka umisila ngaphakathi kuleli woko, over time inkukhu zigule. That's just from agriculture. But we also know from agriculture, uyakwazi ukutransporta or transplant an object, a seed from somewhere, either bambelele icathulweni noma ingubeni, iwele kwenye indawo. We know you can do that. Let me go to ezinye inkolo, Jews and Muslims. Before bangene endlini yokukhuleka or emzini yabo endaweni sacred, mainly they sit down, they wash their hands to the elbow, they wash their feet. Chinese awangeni necathulo endlini, banecathulo abahamba ngazo ngaphandle, kodwa masebezongena endlini bayayikhumula, masebezongena emaklasini bayayikhumula, either bazohamba ngamasokisi or bazogqoka ezinye icathulo. And the wisdom is so simple. And I was reflecting on this a couple of days ago. What kind of energy do I bring into my space? What kind of energy? Hlobo luni lwemimoya, hlobo luni lwezinto that I bring into my space. Kade ngihamba endleleni yonke, kade ngiqoqa without even being aware of it. But because bengihamba, worst of all, omunye umuntu agibele ngecathulo embedeni. Hlobo luni lwezinto engifaka emzini
ekhaya lami. Thandwa zami, ijulile lenkonzo yokuhlambulula. Ijulile lenkonzo yokuhlambulula. And constantly, ngokwesintu khona indawo ongangeni kuzona ngecathulo. Ubobona amaNazaretha awangene ethempelini ngecathulo. Ngoba indawo engcwele. Ubobona uNkulunkulu meyitshela uMose athi khumula imbadada zakho ngoba leyo ndawo ingcwele. Ubobona abantu besintu uma besondela emsambe ngene esigodlweni awungeni ngecathulo ngoba kunendawo okumele uyihloniphe, kunendawo okungamele uyifake ukungcola kwami kuyona. Hlobo luni lwezinto ngisahleli kuleli igama, what kind of things do I invite? Uthi uJesu namhlanje many people were invited. And ngithi mina, what am I inviting into my space? What am I inviting into my life? What am I bringing by being ignorant? Yabona khona into esithi ngesiZulu, loyana washawa ungazi. Loyana washawa ungazi, wengazi. Kodwa washawa izinto zakhe engaboni, washawa izinto enganakile. Thandwa zami, I'm forever a fan yokuhlambulula. Yazi ngiyayikholelwa lento ukuthi sakhula kahle sisabancane thina ukuthi umuntu uyageza ekseni meyivuka, umuntu uyageza before ayolala. Sekubuvila nje kudala ukuthi abanye banqaba ukugeza, kodwa kahle hle kubalekile ukugeza muvuka because ubujuluka ubusuku bonke. Kubalekile ukugeza musuyolala because ubujuluka usuku lonke. Inhlonipho leyo ukuthi bengiqoqa izinto eziningi. Now if ngikwazi ukwenza lokho ngomzimba, how much more ngomphefumulo wami? If ngikwazi ukwenza lokho ngomzimba, how much more ngekhaya lami? How much more? Then let me take this further. Uyabamema, but they all give excuses. Omunye has a field that he has bought. Omunye has oxen that he has bought. Omunye has a wife that he's just been married to. And igama mhlambe ngifuna ukuhlala kona. How many excuses do I make in my life? How many excuses do I make in my life? Whether they are legit or not. Kunezinto thandwa zami mhlambe ngabe sikude nempilo ukuba we did not make excuses. Kunezinto engabe sikude nazo empilweni ukube we did not make excuses. Let me give you a typical example. Khona uhlobo lwabantu esilibonayo nesaziyo ukuthi this is not good for me. Hayi ngoba nakho ulizonda. Hayi ngoba nakho ungalithandi. Hayi ngoba nakho ungaliphiwe. God, it is not good for you. Yazi ushukela mnandi. God, sometimes too much sugar is not good for you. So khona ezinye izinto zingazinhle
zingamnandi, but they're not good for you. They are not good for my desired goal. And khona impilo enjalo. There was this young man, when I was still in Rome, he was defending his doctoral thesis. And when he had finished defending his doctoral thesis and he made some remarks, and he said, over the years, when he embarked on his doctorate, there's one thing he had discovered. He had lost many friends along the journey. He said, I had lost many friends along the journey. And he says, I'm okay with that. Because if I didn't need to rearrange my life, that's the word, rearrange my life for a desired goal. That's the word. I sometimes need to rearrange my life for a desired goal. That's the word, rearranging. Oh, I miss uSheila. Uyazi uSheila, out of the blue, ngizothi ngisehlile ngise-ofisini, ngizobuya, she has rearranged my bedroom. And mangibuya, the moment I say rearrangile, there's a breath of fresh air. There's a new beginning. There's a new start, and there's something exciting. Nangamceli. She will just do it. She will rearrange the furniture in the house. She will rearrange my office. And that's what we do. That's what we need to rearrange things. Rearrange my life for a desired goal. Yabona sandwa sami uboyenza lento. Ukushintsha umbhede. No, ngikhuluma ngokushintsha linen, vele we must do that every week. Ngikhuluma nje ngokushintsha umbhede, mawuthi ubhekele awubhekisele. Akushintshe nje itafula ulisuse la ulibeke la. Professor Dr. Shoba always says something interesting. Uthi if you just want to write, uthi mhlambe sometimes awuphume ungabhaleli edeskini ovama ukubhalela kulona, ake mhlambe uphume uhambe uye emagenbini ufike uthenga ikhofi uhlale phansi and just write. And usuke kulo magenbini maybe next week uye komunye and just write. And if you change, the word is, if you rearrange, my God, I wish I can sit with this word and talk about rearranging your mind, talk about rearranging your thought, talk about rearranging your energy, talk about rearranging your friends, talk about rearranging everything that needs to grow. That's the word. Rearrange everything that needs to grow. You are not rearranging for the sake of rearranging. You are rearranging because I want it to grow. I wish we can do that. I wish we can stop being afraid of change. Let me rearrange it. Let me rearrange my life. You know, one of the most beautiful things for abantu abathanda ukugqoka, you know what they do? Bathatha into abakade beyigqoka ngalolu hlobo bayishintshe bayigqoke ngalolu hlobo. Bebeyigqoka lento njengengubo bayishintshe bayigqoke njengeskate. Rearrange your food. Bekade ngikwenze inyama yokosa yasala. Rearrange it. Chop it up, make a curry out of it.
kade senza ama-chops, rearrange it, faka ushatini and make it nice chutney chops, whatever. Rearrangement, rearrange is a blessing. And I wish uNkulunkulu can give us the courage to rearrange. And so these guys are making excuses. I cannot do this because I cannot come because I cannot honor this because. Ngabe sikude empilweni if we took an audit of our lives. Ngabe sikude empilweni if we took ourselves seriously. Ngabe sikude empilweni if we started taking things seriously. Rearrange your friends. Rearrange them. Yazi khona abanye abantu ozitshela wena ukuthi hayi laba ama die hard laba. All ride and die laba. Khona abanye abantu empilweni oyitshela ukuthi hayi lona umuntu wami, lona impintshi yami, lona inja yami. Ungabogaranta ngumuntu. Because sometimes some people, when the going gets tough, they disappear. Khona lento abayishoyo abazisingisi, but when days are dark, friends are few. But ngifuna ukuthi khona abanye abantu, when you increase the pressure, they break. Khona abanye abantu othi wena bangani bakho, but the things they say about you behind your back ayithi ncam. Uyigcinelani inyoka? Uyifidelani inyoka? Uyikhereselani ego yenyoka? Uyabona, futhi mina ngihlezi ngimbonga uNkulunkulu. Mubonge futhi uNkulunkulu ukuthi kunezinto angasixoxeli nangazivezeli zona. Uyabona ithandwa zami, mawubona abantu benyamalala empilweni yakho, akuyeke ukuyobuza uNkulunkulu ngani. When people disappear from your life, stop asking why. When people walk away from you, stop asking why. Akuyeke ukulokhu phatheka kabuhlungu lokuthi usibanibani ngimenzeni, usibanibani sibangani. No. Akuyeke. Of course, do an audit of your life. Kukhona la ngenzanga khona kahle, kukhona la nengakhulumanga khona kahle. But kwesinye isikhathi kunabantu uNkulunkulu azobasusa kuwena. And when uyitshela ukuthi I've lost a good friend, kanti awuyazi into abayikhulumayo behind your back. And so sometimes uNkulunkulu kunabantu azobasusa. Either bazothola ama-promotions baye kwenye indawo, and because of a distance bese yaphela leyanto. Yabona, there are people in your life, if they are meant to be in your life, they will stay in your life. Write that down for me. If they are meant to be in my life, they will stay in my life. Don't ever beg people to stay in your life. Don't ever fight for people to stay in your life. If they are meant to be in your life, they will stay in your life. You don't have to ask people to love you.
You don't have to ask people to be with you. If they are meant to be there, they will stay. You won't have to ask them. You won't have to convince them. They will just stay. They don't make excuses. Thandazami, if I always need to ask you before you do something for me, then something is wrong. If you always have to ask me before I do something for you, then something is wrong. Don't make excuses. I mustn't make excuses. Then this goes on from verse 21. The servant went back and told this to his master. The master was furious, and he said to the servant, hurry out to the streets and to the alleys of the town, and bring back the poor, the crippled, the blind, and the lame. That verse always frustrates me. He was so angry. He was so disappointed. He was devastated. Thandazam, not every person will appreciate you. Not every person will appreciate what you do for them. Not every person will appreciate you. And ngiyafisa ukwazi lokho. I mean, ukwazi not like acknowledge it, but ukwazi as in accept it. Ungalindi ukubongwa abantu. Akubhale phansi mhlambe lokho. Ungalindi ukubongwa abantu. Ingakho amakhehla amadala nezalukwazi ezindala zivama ukuthi uyobongwa emazulwini mntanami. Ungalindi ukubongwa abantu, because if ulinda ukubongwa abantu, zwana ngami, you will forever be disappointed. Ungalindi ukubongwa abantu. Ungalindi ukubongwa abantu, because uma ngasenzeki you will be disappointed. The man was so furious, was so angry. Why? I prepared all this for you and you don't want it. I sacrifice everything for you and you don't want it. I keep myself for you and this is how you treat me. Ngisebenza ubusuku nemini for nina and nina nimosha kanje. Have you ever heard things like that? It comes from a place of hurt. It comes from a place of bitterness. Nangila. Kodwa ningilelani. Ukube bengazi ngabe imali yami ngidlele yona. Ukube bengazi bengeke nginenzele lento. You ungrateful people. Sometimes we say this to our kids. Sometimes we say this. And you realize it comes from a place of hurt. It comes from a place of sadness, of disappointment, of feeling unappreciated, of feeling they are ungrateful. Ungalindi ukubongwa abantu. Abantu badla badle baqede basukume bahambe. Ninayo umuntu emndenini ngiyadlala. Kodwa ninayo umuntu emndenini ongenzi lutho. Akenzi lutho nje yena. Uyaphekelwa, aphakelwe, adle, athathe isitsha, asibeke kusinki. Ninayo umuntu onjani? Uyaphekelwa, aphakelwe, alethelwe, adle, athathe isitsha, asibeke kusinki. That's all. That's all they do. Khona abantu abanjalo empilweni. Khona abanye abantu empilweni yonke into ofanele ize kubona. Khona abantu empilweni yonke into must start ngabo. Yonke into enhle
kumele iqale ngabo. And bayajwayezwa and bayayidemanda mayingasenzeki. Banele culture of entitlement. Anything good qala ngami. Abantu abathi iqatha lokuqala liqala kumqobi. Kodwa inkinga bona basuke bengaqobile, abanye abantu bayiqobela bona. Yonke into enhle. Ibhlungu le, kubhlungu kuba nomuntu onjalo. Ohleze ecabangela yena. Lowo muntu othi yonke into enhle fanele iqale ngami. Akuve kubhlungu ukuba ingane yesibili ekhaya. Mawukuthi intombazane leyo qala le yesibili intombazane akuve kubhlungu manilamane eduze wengane yesibili. Why? Because zonke ingubo ezikalo zehlela kuwena. When you hardly get ingubo, you always get ama second hand aseshiwe udadweni omdala. You always get ama second hand aseshiwe ubhuti wakho omdala. And ibhlungu leyo nto, because when ayikho into entsha eqala ngawe. And khona abanye abantu abanjalo empilweni. Ubaba athenga imoto entsha, le ndala inika unkosikazi. Mase funa ukushintsha le adayise le nkosikazi, athathe eyakhe ayinika unkosikazi, athenge futhi entsha, or vice versa. Uma enze njalo towards umyeni wakhe or towards abantwana. When ayikho into yaziyo entsha, my God, bhlungu leyo nto. Kahle hle you soon realize ayikho into entsha eqala kuwena. Uhlezi uthola ama handdowns. Uhlezi uthola izinto eziza kuwena. And empilweni khona abantu abanjalo. The king, the master of the house, was so furious. Labantu engibamemile bafuna ukuza. Abantu were intended for this. Bafuna ukuza. So furious. Bengekono kwami. Hlungu leyo nto empilweni. Bengekono kwami. Lokudle engikunikwayo unqabile usibanibani. Thaka yidli yena lento. Kwasale sekunikwa mina. Le position enginikwa yona uyinqabile usibanibani. Yasala isinikwa mina. And no matter how great the position is, the mere fact ukuthi you were not the first choice. They thought of someone else. They wanted someone else that can break you. That can break you. I was not their first choice. Yabona umuntu okulethela into because lo ade befuna ukumnika uyinqabile. Lona bekufanele ayithola uthi angifuni mina lento. And lona wayeseyishiyela mina, wayeseyilahla kumina, wayesenginika insalela. The king was so furious. I said, so angry. Khona abantu empilweni who are like that. Badiniwe because izinto azenzeki according to their plans. Badinwe ngoba abantu abasabakhothameli. Yazi khona omunye umuntu okuzondayo. I was talking to a friend of mine and unpacking and trying to realize certain things. And she said something very profound, something very beautiful. And she said, but do you know ukuthi abanye abantu behave in this way because you don't meet what they expect of you? Angenza umzekeliso nje.
yabona elokishini noma eindaweni kunabantu ekuthiwa ama-grootman, you know, i-grootman ubhuti omdala, the rich aunt syndrome. You know, there's a grootman syndrome and the rich aunt syndrome. Makufika u-rich aunt noma u-rich uncle, everyone uyatatazela. Makufika i-grootman, everyone uyatatazela. Ngiyengibona amakholwa makufika umbishop, wabona amakholwa etatazela, like kwenze njani? And wonke umuntu uyakhothama, wonke umuntu uyasaba, wonke umuntu une-excitement, wonke umuntu. Now, makuna le grootman nalo rich aunt and everyone umnika le attention, everyone wenza ukuthi bese kufika wena uthi okay, and what's so special about ugrootman? What's so special about the rich aunt? What's so special about this? And you're like, okay, and then? Are you aware ukuthi abanye grootman or rich uncle, rich aunt bakuzondela ukuthi awukhothami njengoba kukhothama abanye? Abanye bazokushayela ukuthi yini lo angenzi what everyone else is doing. Yini lona anga-acknowledge what everyone else acknowledges. And you soon realize into eniyibangayo awuguqi la bonke abaguqa khona. Awuncethezi la bonke bencetheza khona. Awukhumula isiqoko usonge la bonke bekhuluma besonga. And sometimes leyo issue yenzeka nasemsebenzini. Wonke umuntu la emsebenzini wenzela iboss itiye. Ngake ngahamba okay, let me not probably tell the story. Let me change how I'm telling it. I'm still going to tell you the truth with that. Ngake ngahamba ngiye kwenye into. Sizohlangana khona labantu. It always worried me how we boss yayenzelwa itiye wona wonke umuntu. You know kodwa ikazi yenzele umuntu itiye. I mean I have no problem ukuthi mangenza into then ngikwenzele now. I have no problem about that. Kodwa the same courtesy I show you, you must also show it to me. Uma ngi-enjoya ukuthola into emnandi from wena, well, I must also bring into emnandi kuwena. I'm not sure if you understand what I'm saying. Emsebenzini khona abanye abantu bahlezi benzela iboss itiya, bahlezi beyothengela iboss lunch, bahlezi beyokwenza ukuthi for iboss, and bese kufika wena ke awuyenzi leyo nto. You know khona ufato umngani wami ukutshela manje umuntu akenze something athi that's not my job description. Angiyenzi leyo nto. That's not my job description. And so khona abanye abantu abalinyazwe ukuthi abancithezi. Khona abanye abantu abashaywa ukuthi abahambe beguqela noma ubani. Nasemsebenzini, nasempilweni yenzeka leyo. And so the king is so furious ukuthi ebengimamemile abazanga. You don't do this to me. Awuyenzi lento kumina. Eyithandwa zami, ngiyayisaba mina lento. Singayenzi. Futhi mawukuthi siyayenza asibalekele. There's nothing wrong ukuthandwa nokuhlonishwa, but equally angithande ngihloniphe. Yabona, one of the most heart-warming, humbling experience ukuhlonishwa omunye umuntu. But equally important ukuhlonipha omunye umuntu. Yazi sayifunda lento sibancane, uhloniphe omncane, uhloniphe
omdala. Hlonipha indlela oyiyona, indlela okhuluma ngayo, indlela oyiphatha ngayo. Awumhloniphi umuntu ngoba enento, umhlonipha ngoba engumuntu. Ayikho into emnandi nje nokuhlonipha, kuthiwa ave hlonipha kodwa usibani. Bathuka abanye ukuthi umuntu omkhulu kangaka kodwa uhlonipha kangaka. Khona into yakashiwo uhlanga lomhlabathi, uBhejane ephuma esiqomeni sakhe uzwelithini. Athi ngimkhulu kangaka, ngiyinkosi, kunabantu mina engibahloniphayo, kunabantu mina engibalalelayo, kunabantu mina engibasabayo, kunabantu mina abangikhuzayo. Ngimkhulu, ngiyinkosi yabo. And impilo injalo. Impilo injalo. You know, ithandwa zami, mina I never take it for granted ukuthi abantu mabekhuluma nami bathi sawubona Fati. I never take it lightly if abantu bekhuluma nami bethi yebo baba. I mean, abanye wontanga yami, abanye are way older than me. Abahloniphi mina nje kodwa abahloniphi ugcobo likaNkulunkulu. Abahloniphi mina nje nogcobo likaNkulunkulu kodwa abahlonipha lento uNkulunkulu ayibekile, kodwa futhi bahlonipha bona uqobo lwabo. I never take it for granted. They don't have to do it. They don't have to say it, but they do it. Eyanpho indelelo. Eyanpho impakamo. Ingakho kumina kubalekile mhloniphe. Mhloniphe. Hlonipha omncane, hlonipha omdala. Now there's something absolutely interesting. He was so furious. Wathumela ikhonzi zakhe, wathi go into the streets, wathi go and pick up the poor, the crippled, the blind, and the lame. Babengamenywanga. They were left behind. Kubuhlungu kodwa ukuhlupheka. Kubuhlungu kodwa ukuxakeka. Kubuhlungu kodwa ungatholi lutho. They were not part of the plan. They were not the desired people. Ngicela ungibhalela phansi. Nqaba musa ukuba zinsalela. Nqaba musa ukuba zinsalela. Nqaba musa ukuba zinsalela. Know your place. Know your place. Yazi indawo yakho kumuntu. It's not pride. It's self-respect. Angathi ngokuxakeka kwami ngiphenduke inhlekisa. Angathi ngosizi lwami ngiphenduke inhlekisa. It's not pride. It's self-respect. Thandwa zami, ungayenzi into obungeke uyenze wenziswe ukuhlupheka. Ungayenzi into obungeke uyenze wenziswe ukuhlupheka. Ngicela ungayenzi into obungeke uyenze wenziswe ukuhlupheka. Ngicela. It's not pride.
It's self-respect. Noma ngathiwa uxakeke kanjani empilweni, ungahamba uphuza kuwo wonke amaxhaphozi abakunika wona. Noma ngathiwa awusenalutho empilweni, ungahamba ukhangeza kuzona zonke izandla efuna ukukunika into, ngoba ngelinye ilanga bohlekisa ngokuxakeka kwakho. Yabona khona abantu, thandwa zami, yazi khona abanye abantu wena ozobafonela noma bakufonele bathi hey sibanibani uright yini, hey sibanibani kunjani, mfethu ngicela ungisiza lana, ngicela ungiboleka, anginayo imali yokuhambisa izingane esikoleni, anginayo imali yokuthenga igrosa, anginayo imali yokwenza ukuthi athi ayikulungile mfethu ngisabhizi kwamanje ngisase meetingini, ngicela uphinde ungifonele later on ngalesi sikhathi. Musufona later on ngalesi sikhathi ebese ufona ebese kufaka uspeaker athi mfethu I'm sorry angizwanga kahle bekade ngise meetingini. Ubuthini? Uzwile nje athi ubuthini, ngoba phela uxakekile uzoyiphinda istory njengoba sinjalo, usixoxe alokho ekubuza imibuzo, usixoxe akubuza imibuzo, qakela ubani uhleli nabantu. Omunye akusize ebese ehamba ekhombisa abantu, eshare abantu, buka usibanibani ngimnike emalini, buka usibanibani ngimenzelani, buka usibanibani ngimenzela ukuthi bafethu nale mali eselincane kabi, oqala safuna ngithenga igrosa ngithenge usibanibani, bafethu nento engikwenzayo incane kabi, safuneke ngosiza usibanibani, phela mina engimsizayo ukwenza ukuthi, phela mina engimsizayo ukwenza umsebenzi, phela mina engimtholele lo umsebenzi, phela mina engidala ukuthi umyeni wakhe asebenze. Hayi mntakama, hayi mntakezulu, hayi ngiyacela noma kuthiwa uxakeke kangakanani, noma kuthiwa uxakeke kangakanani, unganikezi abantu ithuba lokuthi bahlekise ngawe. Unganikezi abantu ithuba lokuthi bahlekise ngokuxakeka nosizi lwakho. Kunabantu abakujabulelayo ukuthi wena manje uxakekile. Kunabantu abakujabulelayo ukuthi wena manje unayo imali. Kunabantu abakujabulelayo ukuthi wena manje izingane zakho azazi la ezizolala khona. Kunabantu abakujabulelayo ukuthi wena uphelele umsebenzi. Kunabantu abakujabulelayo ukuthi wena izinto zakho azambi kahle emshadweni. Batshelo ba? Batshelo wena. Batshelwe wena. Khona igama engicela ukukukhumbuzisa lona, ulibhale phansi, TMI, too much information. I have an overshare, ngadlala, I have this overshare sabantu. TMI, too much information. I wish you had someone who loves you enough. The moment usuqala ukukhuluma kakhulu afuna TMI. Uthi ma TMI, uthi athi baby TMI, uthi mntanami TMI, uthi anje TMI. Uyibonele kwezakho. Make engathi ungathola umuntu onjalo empilweni yakho. Muke waqala nje wakhuluma afana nje TMI, too much information. You are oversharing. Bazokushaya. Ithando zami, ngihlezi ngithi mina akusiye wonke umuntu oyesibhedlela oza because efuna ukubona ukuthi right. Khona abanye abeze esibhedlela because bathunyiwe, awuhambi uyombheka ukuthi unjani. Khona omunye oza kuwena ngoba uthunyiwe, awuhambi ubheka ukuthi kuhamba kanjani. So I wish you had someone okuthanda enough ukuthi musuqala usukhuluma kakhulu afane nje athi nje TMI. You know, I've got friends masihleli nje kanje musubona ukuthi usiyabheda usiyakhuluma mfana umbuke nje ngehle uthi abangaziyo nginelinye ihloke mina sana sami uNkulunkulu wangiphele engihle ngifanele ngithi nje qa bese yabona ayishikwashuba lapha ngithi nje that's TMI.
uma ubona ukuthi hayibo kuyabheda ufane nje umcela ukuthi awusibani manje ngisacela usibhekela iketela ukuthi lilona linawo namanzi lapha kodwa ngicela mhlawumbe usishintshele lamanzi because uyabhoyila uyambona ukuthi hayibo nakubonakala kusobonakala lapha manje lo muntu bese hawufetha ushintshele lamanzi madala aphume. That's a code enayo. We understand ukuthi the moment wenze nje okay bese ngiyabonga emva kwemeeting uzoza kuwena athi ngiyabonga mfethu bengicasula usibani bese ngimuka naye but ngiyabonga. You need someone who's going to help you before you destroy yourself, and especially in meetings. You need someone who loves you enough. Distract. And then you know ukuthi there's something good. There's something that I need. You need someone who loves you enough to protect you from yourself. You need someone who loves you enough to protect you from your bitter self. You need someone who loves you enough to protect you from your self-hurting self. You need someone who loves you enough to protect you from bitterness and anger and frustration. We all need that. Someone who loves you enough to protect you from yourself. You need that. You're so furious. Wabiza abantu abayingabamemanga. Wathi ngenani? Dlanini. It was never meant for you. So ngifuna ukuthini? Angisho ukuthi ungakudli mase bekunikile kona. Angisho ukuthi ungayithatha ipromotion mase bekunika yona. Angisho ukuthi ungayithathi imali mase bekunike yona. Uyidinga ithatha. Kodwa ungakhohlwa. It was never yours. Ungakhohlwa. Ngelinye ilanga ngakukhumbuza. This was never yours. Ngelinye ilanga hayibo bafethu ngani siyayazi imishado. Wena ngangeke ngikushada ukuba awungimithelanga ingane. Wena ngangeke ngishada ukuba ngikumithelanga ingane. Wena ngangeke ngishada ukube wawu. We know that. Now there's something I show you, lo baba. Would you bring them in? And they brought them. And soon the servant said, your orders has been carried out, but there's a room for more. So the master said to the servant, go out to the country, to the road, to the lanes, and make people come in so that my house will be full. I tell you, all that none of those men who had been invited must taste my food. Namba nogcwalisa indlu. Angifune umuntu ozoza la. La bebengithe eyabo ngeba sayinuka. But the different version of this story sithi wangena and wathi mengena endlini wabona yedwa ongayigqokile ingubo yomthimba. Wathi wenziwa yini ukuze endaweni yami ungayigqokile ingubo yomthimba? Wathi akaxoshwa. Don't be too comfortable endaweni engesiye yakho. That's the word. Don't be too comfortable endaweni engesiyo eyakho. Ubona umuntu othathele omunye indoda. Don't be too comfortable endaweni engesiyo yakho. Ngoba luzobuya uthando lwendoda. Luzobuya. Don't be too comfortable endaweni engesiyo yakho. Ubona umuntu oactayo kwiposition ngoba omunye sick leave. Don't be too comfortable. Uzobuya umnikazi wendawo. Ubona umuntu oqashile. Don't be too comfortable because uzobuya umastende uzothola ukuthi usebenza overseas. Uzobuya. Don't be too comfortable endaweni engesiyo eyakho. Khona abanye abantu abafike ngomusa
and they became too comfortable. Ngilalele. Khona abantu abafike ngomusa and they became overly comfortable. Don't be too comfortable. Don't be too comfortable endaweni engesiye yakho. This also means nasempilweni yomunye umuntu. Don't be too comfortable. Don't. Uhleli ngomusa wakhe enhlizweni yakhe. Uhleli ngomusa wakhe empilweni yakhe. Don't be too comfortable endaweni engesiye yakho. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocebileyo. Amen.